Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela futhi ku-channel Isikhathi Sezwi. Le channel ikhuluma ngezwi likaNkulunkulu, ngempilo yomuntu, nohambo lomuntu noNkulunkulu based ezwini. Uma ufisa ukukhula enkosini nokwazi izwi likaNkulunkulu, ngicela uhlale la kusekhaya. Ngicela usubscribe, upresse ne-notification bell lapha phezulu ukuze kuzokwazi ukuthi u-YouTube akunotifye mangabe ngiposta ivideo. Wake waba nephupho elikushiya ukhathazekile noma ucabanga kakhulu? Lingadluli, ucabange ngalo. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu uzama ukukuxwayisa, kodwa ake siqale ngomkhuleko. Asikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga ngezwi lakho elisiqondisayo endleleni. Sicela usiphe ukuqonda ukuze sikwazi ukubona uma ukhuluma noma usixwayisa ngamaphupho. Sikhuleka sikwethemba ngegama lendodana yakho uJesu Kristu. Amen. Yebo, iBhayibheli liyasifundisa ukuthi akhona amaphupho avela kuye ayisexwayiso. Nazi izimbonelo ezintathu engenazo. Esokuqala, silapha kuMathewu chapter 2 verse 12 la izazi khona ezazihamba ziyobona umntwana uJesu. Lithi iBhayibheli kwathi izazi seyixwayisiwe ukuthi ngephupho ukuthi zingabe isaphindela ngalendlela ezaziqhamuke ngayo, zalalela izazi zenza njengokusho kwephupho noma kwesixwayiso esasivela ephusheni. Isibonelo sokuqala leso ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asexwayise ngamaphupho, ngoba ukuba kuthiwa isexwayisa sifikanga babezobuyela ngendlela efanayo nale ababeze ngayo, lokho kwakuzoba ingozi empilweni yomntwana uJesu. Isibonelo sesibili sikhona futhi lapha naso kukaMathewu chapter 2 verse 13 wakhona la uJosefa aphupha khona noma kwafika ingelosi ngephupho izomxwayisa ukuthi akabaleke nomntwana uJesu. Bazalwane, umntwana esezaliwe kwabe sokufika ingelosi izomxwayisa uJosefa, okuyisibonelo sesibili sokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukusixwayisa ngamaphupho ukuze umntwana uJesu ezosinda noma ezophepha. Kwakumele ingelosi ifike ephusheni ixwayisa uJosefa ukuthi abavuke bathatha umntwana, nangempela lithi iBhayibheli bavuka bathatha umntwana bahamba naye. Amen. Bese kuba isibonelo sami sesithathu lapha kuGenesis chapter 20 verse 3 kuya ku verse 7 la uAbimeleki wayexwayiswa ngonkosikazi kaAbraham uSara. So sikhumbula istory saAbimeleki la uAbraham ehlela khona eGibhithe, wafike wathi uSara udadewabo, and then Abimeleki lithi iBhayibheli wamthatha waya naye endlini. Uthe mangabe sesendlini wafika uNkulunkulu ezomxwayisa ukuthi uwumfazi womuntu lo. So esinye isixwayiso leso esikhombisa ukuthi uNkulunkulu eBhayibhelini baningi ayibaxwayisa noma ayifike emaphusheni ezobaxwayisa, okuyinto eyenzekayo nasesikhathini samanje noma nasempilweni zethu ukuthi uNkulunkulu asexwayise ngamaphupho. Umbuzo uzothi iyini inhloso yamaphupho esixwayiso noma yini inhloso kaNkulunkulu ukuthi azosixwayisa emaphusheni? Number 1, uNkulunkulu usebenzisa lamaphupho ukusivimba ekwenzeni isono noma ukuwelela esonweni noma ukwenza isono njengo-Abimeleki. Angithi u-Abimeleki wayesemthathile uSara waya naye endlini, engicabanga ukuthi wayeplan ukuthi amenze umkakhe naye. So before azasenze leso sono, ngoba ukuba wasenza leso sono kwakuba isono ngoba phela uSara unkosikazi kaAbraham. So uNkulunkulu kuzavimbe u-Abimeleki ukuthi one, kwamele ukuthi afike ngephupho azomxwayisa. So esinye sezathu leso esenza ukuthi uNkulunkulu asixwayise ukuthi singaze siwelele esonweni noma singaze sone. So uNkulunkulu uyasinikeza ama-warning emaphusheni ukuthi no, to wake us up ukuthi no uzoze wone, ungakwenzi ukuthi. Yabo. Number 2, lamaphupho anikeza i-direction ukuze ushintshe ama-plans akho or ushintshe indlela ohamba ngayo noma usuke la okhona. Ngizokwenza isibonelo ngaso, isibonelo engenze ngaso lapha phezulu ngenhla ukuthi izazi kwakufanele ukuthi bafike uNkulunkulu abanikeze iphupho ukuze bezoshintsha indlela abebeplan ukuhamba ngayo. Zona izazi ayiplan ukuphindela emuva
So noma ubona ngani ukuthi leli phupho leli liyisexwayiso. Number 1, iphupho lizoziphindaphinda, or mangabe usuphila usuvukile uphila nje impilo yakhe ejwayelekile, uzozwa amazwi afanayo noma azokwenza ukhumbule leliya phupho oluphuphile, azokwenza upay attention kuleliya phupho. Uthola ukuthi uphuphile iphupho wavuka mhlambe wenza lokho okwenzayo ngalo, and then you move on with your life, uqhubekela nje nempilo njengosuku olujwayelekile, and then bese uzwa abantu bexoxa noma uzwe someone ekhuluma nawe kungenzeka ukuthi lelo phupho liyisexwayiso nalo. Number 4, lizokwenza ukufile ngaphakathi ukuthi there is something engekho right. Mhlambe lelo phupho uthola ukuthi uphuphe into noma i-situation, mawusuvuka man uzwe ukuthi no, there is something engekho right ngalela phupho, okungenzeka ukuthi nalo beliyisexwayiso, uNkulunkulu bexwayisa about something. Bese number 5, khumbula uNkulunkulu akaxwayisi ngaphandle kwesizathu. Ilokho nje ngingakusho ukuthi kulezi impawu lezi, kodwa ekugcineni khumbula ukuthi uNkulunkulu akavela akuxwayise singekho isizathu saleso sixwayiso. So wonke amaphupho exwayiso kubalekile ukuthi uwathathe serious, ungasho ukuthi oh no, it's a warning nje and then you move on with your life. No, kunesizathu saleso sixwayiso, and sibalekile njengoba uNkulunkulu esesivezile kuwe ephusheni. Yini okumele uyenze uma uvuka? Okay, so uphuphileke iphupho lakho lesexwayiso. Yini ke okufanele ungiyenze mangivuka nalelo phupho lami? Number 1, libhale phansi iphupho, ubhale wonke ama details alo, yonke into eyenzakalile. Ngeke ngithi ke mina kubalekile ukuthi iphupho ulibhale immediately nje uvuka. First thing okumele uyenze uma uvuka, bhala iphupho lakho, because ngalesikhathi uvuka usuke usenawo yonke information, noma ingqondo yakhe isakukhumbula konke okwenzeke kulelo phupho. Because mawuzothi hayi ngizolibhala during the day, kunamanye ama details ozowakhohlwa ungawakhumbuli ngenxa yobuyo isiphithiphithi sosuku nangenxa yesiphithiphithi sengqondo mangabe usuvukile. Kanti uma uvuka nje immediately you write down iphupho lakho, ubhale wonke ama details. Number 2, khuleka ucele ukuqondisisa ukuthi leli phupho kungabe elakho noma imessage eyakomunye. Because kwesinye isikhathi bazalwane ukuphupha iphupho kanti alizile kuwena, mhlambe liya komunye umzalwane noma liya kwelinye ilunga lomndeni. So kubalekile ukuthi ukhuleke uNkulunkulu ucela akucacisa ukuthi leli phupho elakho yini noma isexwayiso salowo muntu. Nakhona bazalwane, we must be very careful ukuthi mawuphupha isexwayiso ngomuntu singagijimeli ukumtshela. Ave kubalekile because asikhulile ngokufana spiritual. Uthola ukuthi uzogijima uyomtshela kanti akakhulile kangaka enkosini, uzoplanta ifear kuyo, uzoplanta ukwethuka kuye, kanti mhlawumbe uNkulunkulu ukutshengisa lelo phupho ufuna umkhulekele noma ucele omunye ukuthi ngicela bandla ungilekelele ke sikhulekele usibanibani ngibe naleli phupho. So kubalekile ukuthi ulikhulekele iphupho ukuze uthole iclarity ukuthi elakho noma lomunye umzalwane. Makuyelinye umzalwane ngiyamtshela noma uNkulunkulu ungitshengisele isexwayiso ngoba ufuna mina nge-intercede esikhaleni sakhe noma ngemesikhaleni ngimkhulekese. Number 3, funa i-wise counsel. Xoxela abantu asebekhulile enkosini ukuze bezokulekelela ngalelo phupho besizwa umoya ongcwele. Bazalwane, kubalekile ukuthi mangabe uxoxa iphupho lakho ungalixoxeli noma ubani. Thola abantu asebekhulile enkosini abazokwazi
ukuthi mangabe sethi shintsha wenze kanje, shintsha ngale ndlela asuke efuna ushintshe ngayo. Asikhuleke. Nkosi Jesu, siyabonga ngokuthi uyasixwayisa futhi uyasikhathalela. Sifundise ukulalela izwi lakho nokwenza okufanele. Kakhulu usifundise ukuhlezi siqaphile. Baba, busisa umntwana wakho obukele le video. Uyazazi izidingo zakhe nokwesola kwakhe. Baba, uyakwazi nalokhu abhekene nakho njengamanje. Ngiyakhuleka ukuthi ungenelele esimeni sakhe, uvikele umndeni wakhe, uprovide zonke izidingo zakhe. Lokhu ngikucela ngegama lendodana yakho uJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthatha isikhathi sakho ubukele le video. Uma ikusizile le video ngicela ulike, ushare nabanye abangasizakala abanalamaphupho and bese uyasubscribe if ungasubscribile. Ngiyabonga kakhulu isupport, ngiyanthanda kakhulu uNkulunkulu anibusise. Amen.